Ngiyamthanda mayenqamula imizi akangwane lapha ezweni lakamnqobokazi ehambe eshumayela eshaya ugubhu lakhe lasezulwini besina babemlandela. Udlula komunye umuzi kunomsebenzi. Baba bahleli kudliwa inyama kuphuzwa konke okuphuzwayo. Bathi sebebona labo babona inkomo zabo ezayisendleleni zafika zakela phambi kwamkhulu zashawula yini. Yayisihlabeleli yasezulwini yathi nina abathanda ukuphila. Thiwa abantwana basezulwini inkomo zaseyishaya umgidi phambi kaShembe. Ethi mayithi khumbulani indlela ingcindezi endlela yangasekhaya ziphenduke ishaye ngesinxele. Waphuma amadoda abuza athi yini lo yenzayo na ndoda na uzenzani inkomo zethu? Wathi hayi batabami inkomo zenu ikhonza uJehova, kodwa uJehova akafuni zona inkomo zenu ufuna nina. Ithi ingoma sizwile lezi ndaba.